Awuthi shine Manqele shine. Where are you Manqele? Awu. Esambeni bakwethu. Sanibona. Njani? Asiyaphila ukhathalele lesilungelo baba la. Oyinto engizenza imali kakhulu. Ngizoqala nje ngithi ukuthi alamuzi sihlone sakithi ezulwini. Sengikhuluma uqondo ngomsebenzi engiwenzayo. Kanzika amayelisa. Osemana phanapha zinkambaza abafokazana. Icaca nemfunda amakhwelezi kuthuka zicokofula ecofula uphila kaphakade. Themba labaningi ababheja ngonyaza abantu ebheja ngamakhubalo. Mavele eqade njengekhwezi inkanyezi antaka uthakusa qala vokelezele lo mhlaba ephweni kwelanga. Kabana bemphika amagomane esinsimbi ekhulu ezinye. Umsina sibukweni untandabo ongabhekeki ihlwane samanzi nqatsha kubona. Unathatha igangabhombelo libangisekhenanini. Ngoba manje eqinisa umhlaba oqala kabusha. Yaba zenzeka iqiniso oqala untando sihlala kuyiphinda sesishima ngalesinhlala yenzeka. Phahlola usibekele insizini zethu hlangisa izikele etheni zethu. Qhaba ngiqoba ngalo kwabona nathi sihlangu saba omkhulu bacisha amagabela sabheke isigele emhlola. Funela ngosopolitiki baqhamuka sebecothozo kwamazothola into engaseNazaretha. Njengoba lensimbo umsinda wodwa sinda amaphekula nenkantolo. Zakhule kuyithwala yakhe indaba saluthuphenya kona phula bona ubane konyazi. Zuledumeka thathe emaqadini ladumela amadoda amahlanu. Thethela laba bazaba kwenzawo. Nyawo luhle maloba ngeyibusiso. Sanga siyabiza siphakela umhlaba. Nika kama Nazaretha seniphele siphindelela. Iqabo ngalomke besikhathi esingaqalanyoni. Nyathelisa umhlangano ephuma qhafu inkizima sifindo. Ukungamele sabalibela ngabantu lokuqumba phansi ngoba ngomncwele yadela inhliziyo kumango libonisa phinyaza abanye ngasibona kwenzayo khethisa amajaji enkosi beshushisa umhlobisi wabanda bathe ngokuthaphutaphu kazi kosumathuba ntathe zesebhisini ithani nokuzoba ngonyazini umkhethiswe jaji inkosi beshushisa okhekiselwa ngelavu kwaza kumana wahlohlo bathula alalele inhloma yaseNazaretha zonke ngazulu amalandela zivume ziphindele endaba enkulu maqedeza ayilandela namanje sakubonga sithi ingcwele enkosi yamakhosi ingcwele egoqabadele wengcwele enkosi ephakama singikule emsebenzini abenzabe ngithe ngizothi umuntu unyaka le5 minutes owazi ngcono uthena bantwana luyanika unkatho egameni lothando nina ninokuqolobhola ukuyithiba nivumela imizwa inilawule ingakho nothase niphumile endleleni seniphaphalazile lokho enikwenzayo kusifaka uthandweni kamathandana nisho ukubambelela ukuzimelela nisho ukufela khona kufana lokhu ubhuda lakho sengisho imbelithu noqobweni kanje nisebancane bantwana uthando lolu lwimpica abadala nabadala bazi nabodala ngaphandle bantwana kungani lokhu nizamukile amazinto engalanda kwelama mangabe niyazi kudala nani kodwa ngeke niphinda ngalokho ngizawuphelela endleleni
Ngesaba inamaqondo kusho ukuthi inkunzi lesekho ematholeni enganamatholo asakhula siqedwa sihlava umjolo isifo sama-2000 ngaphansi egama uthando mina ngabonina kupheni eqhakaza libancane yongena phansi nakhe sekhanya livindi iyangokushabalala yomangena phezulu kanti kunakelephi ngibazwile abadala bekhala belile esikweni nasemphakathini bebephumela phansi sakeba kuba bekhathazekile emoyeni bethi bantu nathi abathanda ingqondo zenu nenibangasemaphupheni ningayibhena kwebheka-ke ezothando kalisekho uthando langaphansi bayilole izimbi zabo noma sebeqala beqala ngothando bentshela ngey'thanda zabo zeningabalaleli kwesantesela ngey'nkinga zalo niqaphele bantwana luyanika unkatho egameni lothando babalingele othandweni bisane kakhulu kodwa kuyakhona ngumqansa kusinda kwenkela kunzima nokufinya khona sifike uthandweni qanatha bantwana luyanika unkatho egameni lothando zinkulu indima zingezothando lezikanywe yithi zigame ngamehlo belela zinhliziyo zethu belokhu zenzofakaza zilakha ngecala ngabanikazi kinje kuyaxaka nokotela imali ngothando lizilakho lwegugu kini lencwazi imali ayimani ningavuma libe nani ningakabi nayo bantwana luyanika unkatho egameni lothando enganabadala baphephela amanga nje bephuza bethi bantwana lani yakhona bayilaba kuyanga eyilalelani sinesibadala siyantshela sanixwayisa phambili nolimala uzamithi nebuya phokothi wana nginabantwana namanga ebathole abantu abangenamanga inkosi nenza nibe namanga banamanga aphinde konqeda amanga basebenzisa igama uthando bantwana liyanika unkatho egameni lothando ngibisa chaza intokozo ukuhlala nabantu abangantsheli iqiniso achaza intokozo inkankabi kuqala neqheme etheze ngayo bantwana liyanika unkatho egameni lothando athi umbhalo wangawubenu ayokhanya livindu uma ngekudlalela ezabadala beni ziyala niboqaphela ezabangani benu zimnandi kakhulu kodwa zomshiyani mangele ngoba yinofotho salenu athi nasekaningi bikumnandi kuzama umpithi kusasa lakhe athi ubeno ngeyiphatha-ke kunokuyiphatha kwabo okuyizeleze athi umuntu omdala ayinayizelele kozabangani ezamkhipha esikolweni kwazi waphuma esikoleni athi phela ingakho engaqedile esikoleni kulungileke noma ezabadalani ngayishandiva nje qhubekani phambili niyofika kuthi babeqinisile niyobona niqinisile masemshayisile niyobuya kwabadala benu indlela nizoyibuza nebhadi ngobe seyiphangalela igama wazi mbala Awu bakithi yaninga yonkathi mhlawumbe yilolu thando lojulile lunamandla bantu abahle angazi ukuthi uyini kodwa uthanda njengamanje sinobhuti wethu lapha ngaphandle Simphiwe Shembe kodwa ngaphambi kokuthi simfake ngizocela sidedele our first guest speaker okubaba uformer chair national okubaba ngabe ngimbiza ngama-initials wakhe manje kuno-M kuno-V manje izolo ubaba uhlabisa oyi-lecturer hayi lecturer e-Juke campus aphinde abe i-PhD candidate yafunda ngebandla ngelikhulu ihlombe ngiyacela sisukise ubaba uhlabisa obakhulu sanibonani ninjani kodwa
Ngicela mhlawumbe ningibambisa nje ivesi lapha naku 130 azoba amabili. Isihlabelelo 130. Izoba verse 3 and verse 4.
phakathi. Ngicela ukubingelela kubaba uMshumeli uGcwensa baba Ndimande. Ngicela kakhulu ukubingelela kubafowethu nawudadewethu bakwaNabatshu ababuholi bakwaNabatshu engibonayo lapha ngikwami. Ngicela ukubingelela kakhulu abafowethu abangama alumni engibabona lapha. Ngibona umfowethu udokotela lapha eduze kwami. Ngibona umfowethu lapha yana uNtombela. Ngibona umfowethu lapha na uHlomuka. Baningi abafowethu engibabonayo la. Ngiyacela abafowethu ukunibingelela. Nawe mfowethu uGcwensa ngiyabonga kakhulu ukuba khona kwakho la. Ngicela ukubingelela abafowethu ama-BCs nathesa onke akhona lapha. Ngiyibonile imakethe yakithi ingena la iTheleka, ngiyibona iPMB. Ngiyabona abalapha ekhaya abafowethu. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu ngiyazizwa. Mhlawumbe ngokukhethekileyo ngicela ukubingelela abafowethu abama-first years. Bese ngithi namungenekile kakhulu bafowethu banathesa. Inhloso yami ukukhuluma nje ngey'nto ey'ntathu, kodwa-ke ezihlangene zonke kuthiwa ngikhulume ngomlando wale nathesa esithi hlangane ngawo la, ukuthi yaqhamuka kanjani futhi iyini. Bese ngiyibhedela kokwesithathu okuwukuthi iyaphi inathesa-ke bafowethu. Ukuqala kwayo ngiyacabanga ukuthi ngoba nibona lapha e-DUT PMB akhona ama-student organizations akhona. Ngiyabona lawa mhlawumbe epolitiki, kodwa akhona nawo amanye ezinye iy'nhlelo, kungaba amasonto, kungaba webhola, ikhilikithi, kanjalo kanjalo. Kanjalo-ke nakwamanye bafowethu ama-institutions bakunjalo nangazo leziyakhathi. Ngiyacabanga ukuthi abaningi benu bazokwazi noma nibancane bafowethu, kodwa uma sizokhumbula imuva lethu njenge-South Africa as a country, ukuthi kuke kwaba khona isikhathi lapha abantwana noma abantu nje abamnyama ebebengavumelekile khona ukuba kuma-institutions of higher learning. Kungaba ama-universities, kungaba ama-technicals, kungaba ama-colleges. Uthena bafowethu uma sebeqala kancane abantu bengena, abantu abamnyama kuma-institutions of higher learning, nabantwana bama-Nazareth nabo babe ngabanye balabo bantu labo. Make sebefika kuma-institutions of higher learning, kwake sekufanele bese beyifoma nabo bebe ngalapho lezi kuthiwa ama-clubs and societies. Njengoba bengenza example, kukhona wepolitiki, kukhona wamasonto. Umlando-ke ositshelayo masibheka lapha, abasemangosuthu abantwana bama-Nazareth asebuhleni babezibiza, bahlangana nabo bengama-Nazareth, bazibiza ngeManaso. Igama-ke Manaso uma ukuthi ngineqiniso lachaza ukuthi Mangosuthu Nazareth Student Organization. Abantwana bama-Nazareth laba ababesemangosuthu ababehlangene nabo bazakhela i-club and society yabo ukuze phela nabo bekwazi ukuhlangana benze izinto. Part of ukuba kuma-club and societies is part of complying with the institution. Baba khona futhi abanye ababese-DUT ngalezi yakhathi bona babeyibiza nge-Emerson Student Association mangikhumbula kahle. Bese kuba khona nako UDW, UDW-ke ngeyazi kahle mhlawumbe namuhla, kodwa ile esibizwa namuhla ngalesi sikhathi kwaku-University of Durban Westville, namuhla isi-UKZN Westville campus. Nakhona abantwana bama-Nazareth bafika bahlangana bakha i-organization abangase bayibize ngayo. Kanjalo nase-University of Zululand nakhona bahlangana abantwana bakhona bazibiza nge-NBCSS, Nazareth Baptist Church Student Society. Labantwana-ke nginomcabango nje ekhanda lami ukuthi bayasuka abanye baya kuma-institutions of higher learning. Khona owakwaHlabisa mhlawumbe oya e-DUT, khona oye Westville, ukhona oyongoye, mhlawumbe bonke baba kwaHlabisa laba. Mase befika emakhaya ngey'khathi zamaholidi sekuxoxwa yonke lento, kuyilowo hayi thina laphana siyiManaso, lo omunye uthi siyi-NBCSS, lo omunye uthi siyi-Emerson Tonto. Bodwa bonke labantu laba bangabasebuhleni bonke.
babe sebehlala phansi ke laba bantu ukuthi cha bo asikwazi ukuthi sibe sise inkolweni eyodwa kodwa bese si-exista ngama-club and societies angamagama ahlukene sisalandelana. Kuthena-ke ngo-1998 base behlangana e-University of Zululand. Lapha-ke bahlangana khona bayixoxa-ke yonke lento ukuthi singenza kanjani ukuthi sigcine sibe negama elilodwa elizobe lichaza wonke umfundi wasenyuvesi ongaphansi kwasebuhleli. Ilapha-ke aba-brainstorma-ke khona baze baphuma negama elithi Nazareth Tertiary Students Association, oku-acronym yakhona ithi NATESA. Sizahambisana igama njenge-NATESA laqhamuka kanjalo linaleyo history. Babeke sebakha i-constitution, ngiyacabanga ukuthi ibhisi yalapha ekhaya wonke umuntu oyi-first year mayifika nje imamukela iyamthumelela i-constitution. Uma uyilunga lalenhlangano ungenayo i-constitution ngiyacela ukuthi ukhulume nebhisi yakho ikuthumelele i-constitution. Yini engenza-ke ngisho lokho? I-constitution yethu iyona supreme document yethu esigayidayo ukuthi sihamba kanjani. Iyasigayida, isinikeza i-vision yokuthi iNATESA kahle kahle ngoba ilapha nje ifuna ukuyaphi, isinikeza imission yethu, isinikeza ama-objectives ethu. Unfortunately ke nangu kantombela ukhona uqhamuka khona e-University of Zululand. Babeke sebekhethwa abantu, abanye abantu ababa sekomiti lokuqala lokuseva nationally. Ubaba ngizobabiza nje mhlawumbe ukuze nibazi ukuze ngoba kubalekile lokhu niwazi umlando wale organization thiqhamuka. Ubaba uadvocate uLizwi Ncwane. Mangikhumbula kahle uyena waba usihlalo oqala weNATESA national. Kwakukhona lapho omunye wayekhona ubaba usomshumayeli, ubaba umshumayeli uShozi walapha eMampondweni. Abanye babantu ababa khona kulelo komiti lokuqala elakhiwa ngaleso sikhathi. iNATESA-ke bafowethu ngibuke lapho ukuthi iyini role yayo. Okokuqala okwenza sibe lapha kwaNATESA is to offer social support. Enye izinto bafowethu laba bantu laba eyayibahlanganisa kakhulu bebhekane ihluthu zabo ukuthi yabona lezi sakithi ke lezi sihluthu. Enye into eyenza bekwazi bebhekane kakhulu ingoba babengenayo le luxury iningi lethu elinayo namhlanje yokuba no-funding. Ma singakhuluma iqiniso uNSFAS uqale ukuba wonke umuntu ngoJanuary ka-2016 after ifees must fall about 2015-2016. Abaningi-ke abantu bafethu babephila nje besuke emakhaya ngempela kudayiswa inkomo, kudayiswa imbuzi ukuze umuntu angene enyuvesi. Namanje-ke kusenzeka. Laba bantu-ke babebhekana kakhulu ukuthi mfowethu mawulala ulala udlile yini, dadewethu mawulala ulala udlile yini. Babebhekana ngokugqoka ukuthi mangibona ukuthi nangu umnewethu lapha esehamba ngebhuluku engingaliqondi kahle, ngihambe ngiyobheka lapho ukuthi mina kukhona nenginako engingamupha khona. Babengabantu ababhekana kakhulu ikakhulu ngaleyo ndlela to offer i-social support kuyilowo nalowo. Engifisayo bafowethu ukuthi nanamuhla ukuthi wena unawo NSFAS kulaba bakwa-education khona ngisho ufunza ushaya. Akhona-ke namanye ama-bursaries akhona kodwa lokho akusho ukuthi wonke umuntu ohleli la endlini uno-NSFAS. Inkinga enkulu esengiyibone namuhla ukuthi iningi lethu seliyelibuka ukuthi ngoba mina nginotho bese lingakwazi ukucabanga omunye umuntu. Uthola ukuthi kukhona into enhle mfowethu hlomuke ngeke ngayibona izwa medical school. Kukhona omunye umfowabo laphana obengenawo uNSFAS wagcina excluded. Lahlangana lezi zizwa into mzathi noma umuntu waphuma ekhaya ufuna ukuba udokotela.
bakuthembile lo muntu ufana phuma ngoba phuma ekhaya bakuthembile bathi kobuya udokotela. Yini nifanele manje lo muntu abuyele ekhaya ngenxa yokuthi akanamali. Lezi insizwa beyihlanganisa njalo imali maqala unyaka. Zikhokha isikweletu endikhethe ukukhokha 15% kuqala. 15% wesikweletu bese ikhokha i-registration fee. Angazi ke noma lowo moya we-social support sisanawo endini. Sinayo ilento yokumbuka omunye umuntu. Zayihlanganisa lezi insizwa ngishinyanga nenyanga. Ma umuntu ehola NSFAS uthatha 50 rand phosa lapha bahlanganise kuphuma 500 kuphuma 600 bahambe bomthengele igrocery mfowethu lalo udlile. Angazi noma sizanga khona lokho thina noma imvama yethu sesingabantu abayibuka ukuthi mina nginotho. Just because you have NSFAS you think everyone has NSFAS. Bese singabi nayo into yokunakana sifundisa isaqeda thina Ntombela sisikwatisana. Nginomngane wami uyamazi kakhulu umngane wethu nje umnguni. Waqala lapha ePinkers 10 PMB. Ngisithanda isitori sami naye ngoba ngafika ngambona okokuqala ecampusini. Wahamba osabonana etaxini ebheke eMlazi mina ngiye ePinetown wayezokudla ePinetown bese eMlazi nanga ngePinetown. Azibonane lezi hlutha hey mfowethu njani hayi khona nami ngikhona. Kwakulesihlanu sahlangana ngomsombuluko umhlangana naye uyakokhokha. Uyokhokhela kwa housing ukuze clearishe uzahlala ePhili akana NSFAS akana funding. Ngiyambuza unawo funding mfowethu uthi akanawo. Sihlangana okwesibili. Awunawo funding ebese kubuya ke ku2016 ngangezinyaka kwesithathu bese kubuya ke umuntu eyazi nami ngistruggle ngena funding. Kukhona la 2015 ngasikwathi unyaka wonke ngoba ngangena funding. Ngathi mina mfowethu ayikhuleka uzohlala nami. Sibonana okwesibili nje kuphela. Wahlala nami 2016 wonke wathola ufunding phakathi nonyaka 2017 waqala indlu yakhe naye. Angazi noma sisanayo lento ye social support. Ukuthi uma ubona umuntu ungayicabangi wena kuphela ngoba inatheza abafowethu ukwakhiwa kwayo kakhulu labantu babefuna ukunakana ukuthi lingabikho inaza ukuthi lala lingadlile ngiyikhona mina ngizodla. Ngafikela mina insizweni ophakathi ubhuti ubiyela esasithi masibuya kuyiprayer sasithandaza njalo ngithini angazi manje sathandaza yini. Thina sasithandaza sasihluphekile mfowethu mhlambe sasithandazwa nelo. Sasithandaza ulala nathi sasineveni yethu S113 sihamba siyothandaza. Sengeke ngibuke kwanathesa hey mahlobo abanye abantu sebeke benqine nje ngisho ukubiza isonto abuke ngazothi ngizolahleka. Ayasasimpongoloza thina kwazeke nje ukuthi kuyaphongolozwa ngosisi. Masiphuma lapho sihamba siya kwaphakathi kuyopheka amabhodweni amakhulu angaka. Sihlale sonke sidle social support. Ngiyafisa abafowethu ukuthi sazana. Umuntu angabuyele emuva uye ekhaya kwathi ephuma la sezophuma uthisha sezophuma udokotela sezophuma unjiniyela abuyele ekhaya engayitholile leyo nto. The only reason why ukuthi akanamali sikhona kodwa yini umsebenzi wethu ma alumni yini umsebenzi wethu yini esihlula abafowethu ukuthi ngoba sihola nje inyanga nenyanga kube khona 100 rand esuphosa lapha ukulekelela lezi ingane ukuthi maqala unyaka bebe khona labo esingakwazi ukufaka ukuthi salilekelela le Nazareth leliyana. Akezizame inathesa izelelo. Okwesibili we offer religious education and grounding. Njoba silapha nje sofunda kabanzi ngoMarch 10 kanye nenkolo yobuNazareth. Inathesa esenzela lokho. Lapha kwanathesa sifisa umuntu ukuthi ma engene engakwazi ukuhlabelela uhlala nathi. Mengakwazi ukuhlabelela umthandazo wokuvuka. Mengakwazi ukuhlabelela ulala nathi, mengakwazi ukuhlabelela umthandazo wesabatha. Aphume sekwazi.
kuyihlazo uma umuntu engene kwaNatheza waze waphuma engakwazi ukuhlabelela ngendlela. Kukhona ukuhlabelela ekubaba uDwensane wena lokhu mina ngifuna ukungena khona kakhulu. Kodwa umzali wami uyangitshela ukuthi inyanga yezulu yathi ihlabelelo nezihlabelelo safika noshuni wazo. Asingasithathi thina isihlabelelo ngoba wena unezwe lihle bese uthatha usibhekisane ukubhimba lokho. Ngisho unalo izwe lihle. Ukubhimba kwalapha ekhaya sikho ukuthi uhlabelela kabi unezwe lihle. Cha. Ukuthi uhlabelela isihlabelelo ngendlela ongesiyo. Ayabuka kodwa ngeni lapho. Natheza we offer religious grounding and religious education. Sifisa ukuthi umuntu oyinazaretha owumntwana oyinazaretha aphume lapha kusasa. Kukhona abantu okubaba uDonza khona umuntu onethi yamana sanikhonza umuntu efuna ukumshaya. Benifisa ukuthi athi sikhonza imbongo lo. Kwesinye isikhathi into engasicikeke kakhulu ngoba asinayo religious education. Asinayo religious grounding. Nathi asazi. Ucikwa kakhulu ukuthi awazi hayi ukuthi uyabona lo muntu usefaka umbuzo ngempela onzima ukuthi wathi ushaya uNkulunkulu usho lani luthunyazo lwezulu 2018 mangikhumbula kahle ngoJuly mana thatha niyahlupa ngoba abantu mabenibuza ngokuthi ngisho lani ukuthi ushaya uNkulunkulu nivele nithi wangisindisa emotweni waselithi umfundisi uGcwele cela ungifundela lapha esihlabelelweni samanazaretha wayesefunda umfundisi wathi no ngiphume ngazona yonke aphansi kwezulu nilethe iminikelo ngenjabulo kuJehova wasephambili waseluthunyaza kanjalo. Yini enhlula ukuthi nithi uma abantu benibuza ukuthi nisho la ukuthi usho ngoNkulunkulu nithi kusho yena ushebe wathi yena uJehova wasephakameni. Sihlulwa yini? Asifuni ukufunda ngenkolo yethu. Uma umuntu ebuza engazi suyamlwisa. Yini nathi asazi kahle. Inathesa ke bafowethu ilapha nje izosifundisa kabanzi. Ukufundisana ke ngoba ngemlapha nje hayi mina ngazi lutho ngitshela. Angazi lutho hlobo. Engisuke ngikushare okuncane ukungaka engakuzwa. Okuncane nje engakuzwa. Akekho lapha ke njengoba sizingane ezingaka akekho wazi ngaphezulu komunye. Yingakho sibize ubaba umfundisi sabiza ubaba uGcwele ukuze bona bezosichazela ke kabanzi. Sisuke thina sazisana sifundisana nakhona njalo masifundisana bafowethu fundiseka phela kwenzeka lapha umuntu uthi uyamkhuza njengengane yakwenu njengodade wenu bese ethi awusubhuti wami awusiye futhi umzali wami sisuke sikhuzana njengezingane zami zonyasi. Religious education, religious grounding. Sifisa umuntu akwazi ukwenza izinto zaleli bandla. Kuyiwa kwi-intervarsity nje bafowethu. Ungathola khona umuntu owawina last year. Amen. Mawungake uthi awuhlatshelele ke manje usinele akasazi. Wayenza i-competition hayi ukufunda umgidi. Sifundisana umculo ukuthi zihlatshelela kanjani ihlabelelo zaleli bandla. Ilokho kakhulu esizama uku-offerisha kwaNatheza. Ukuze noma uphuma la noma umuya ekhaya uye kwanabantu ufike ube umuntu ofundisekayo. Angithanda ukuba umuntu ekho. Okwesithathu, iNatheza befutha ayikho uma singekho la. Angazi uma sizwa la. iNatheza ayikho uma singekho la. Lapha kwaNatheza we promote academic excellence. Yabona bafowethu ukufunda noma first years kakhulu. Yazi kuyenzeka bafowethu. Yabona ngoba nina akekho umuntu obengaphasi ngitshela. Ngoba nina lapha ukuba khona bakho la kuyi-testament ukuthi wena uhlakaniphile. Wena yapha. Kodwa ngimtshele already we are in March. Senitsheliwe nini ukuthi la phaswa ngo-50. Kodwa i-report yakho ya grade 12 ayu-reflect to 50. I-reflect to 6 to 7 to 90. Kodwa usumele wafika la usutshela ukuthi uphaswa ngo-50 uzothi uyimali lomzali. Lapha kwaNatheza sikufisa lokho. Sifisa umuntu aphase kucaca ngoba ulapha nje ufundisiwe futhi uhlakaniphile.
musu uyidoubt ukuthi uhlakaniphile. Inkinga yenu ukuthi nifuna ukuphasa kube kwamandiya nabelungu. Fanele ngathi ngiyayibona abaphasa le nalezi ndawo ekhulisa kakhulu. Mawa khamka kahlabisa la ngikhamka khona nje mina engafundiswa isingisi ngesiZulu. Hey, azafundiswa ukuphakamisa eklasini. I-answer nginayo njalo. Ake siyifundiseni bafowethu ukuphasa. Lapha ke kwanathesa we structure ama-activities azokulekelela ukuthi uphase. Siyathanda ukuthi mina nje bafowethu ngiyafisa lo ngiyakuthanda ukuthi yabona mhlazana ngibizwe igama lakho. Libizwe noma senizobizwa aqalathi lo suke ezokubiza athi vice chancellor noma chancellor. I have the honor and the privilege yokupresent usibanibani bese athi maqeda kulisho nje igama lakho bese athi cum laude noma summa cum laude. Yini singayifuneli leyo nto bafuthu? Hey kuhle ngintshela. Into enzima ngalento academic excellence ngintshele ayimenyezwa. Usendele i-email ufu email kuwe uyaphasana. Ukuthi you are cordially invited in the gala dinner engosokolithini. Tholo dean's commendation, tholo merit. Nathesa iBBC bafowethu funana ukuthi umerit light duty uthola uma uthole kangakanani. Udean's commendation uthola makutholwe kangakanani. Bese nichazela lezi ngane ukuze zikwazi ukucomply ukuze umuntu angahlali bakithi angaphasi. Kunama opportunities amahle ukuphasa bafowethu. Ngiyacela ke siyiyeke lento yokudonsa imlenze. Lento yokuqhuba. Abantu uthola sesengisho imlenze sekuyimhlubulo udonsa nje. Ake sizameni ukuphasa bafowethu. Le mentality yokuthi sithi enyuvesi kulukhuni akukho lukhuni ithina siyazidoubt. You lack confidence kuwena. Angazi ngenza njani bafowethu ukuthi kanibe confident man. Ube confident ukuthi wazi ukuthi mina le module ngizoyiphasa mina. Futhi ngizothola umerit. Nangangakusho lokho kwenye module. Yini enza ngisho lento bafowethu? Nami ngifika la angitshelwa ukuthi ngihlakaniphile. Ngaqala ngadonsa akaze ngifeyile ke nje bese ngisho sisodwa nje angisho isapha ngiyazi. Ngiyazi hlobo nje. Kodwa akaze ngihlakaniphile ngintshela. Akaze ngihlakaniphe. Kodwa yabona i-academic record yami la ngasekuqaleni ayitshengisi nje ukuthi umuntu yabo owayiboniswa phela esikoleni. Ingangiphasa khona ngo-16 kodwa akukho lokuthi fu yabo until ngize ngi-expose nami abantu bangitshela ehlabisa. Be confident, funda. Ukuthi mina ngifuna ukuthi ngabe ngathatha imodule kanje bole from biology for ngihlula athi manje ngithi boyekho fu u80%. Yabona kanani possible lena yenzeke. Yabona ngicama ngiyaba honors ke vele sengibasele. Yile nto ngithi ngiyayazi le ngifuna. Basala encane nje ukuphumula ngathi 73% i-average yakho. Kodwa lokho ke kwabe sekungifaka kwa golden key. Mina njalo golden key ngiyawazi. Kodwa two golden key ngangitshela ukuthi ifana nenathesa bakwethu. Ngangitshela ijoyina nje. Kanti lokhu uyamenywa lapha usuku top 15%. Top 15%. Yabona phasa kula ba. Suku lapho ke phakathi. Uthunyelele i-email congratulations. Umngani wakho usaba nokukhuluma ngoba nje awazi noma uyijoyile le. Kodwa ukungena kulo top 15% kwabe sengenza ngithola funding owangikhokhela honors yami yonke. Asiphaseni bafowethu. Ama opportunities mahle maningi for abantu abaphasayo. Imisebenzi ayikho bafowethu. Ngabo ntombela bayaqasha manje. Sebeke bahlale ekhungweni la be-interview khona abantu. Yabona amount of phepha i-CV yomuntu uthola ukuthi hayi bephaswa nje. Bephaswa nje ngoba iyaphaswa. Kukhona umuntu ephilayo na yipho ithathayo.
Eyana umuntu ophilayo ngoba amathuba emisebenzi awekho. Asiqhuquzelaneni bafuna ukuphasa. Sabe siyothandaza futhi. Kodwa benzoyisho manje kunabafundisi. Okugcina bafuna ulaka nathesa. We breed future leaders. We breed future leaders. Lapha banathesa abafundi siyafisa ukuthi ma unika ithuba abantu bekubona ningakhethanga kabhekisi ngoba ninayana. Ngumfaka umuntu wabhekisi ngoba ukhuluma kakhulu lo anifaka. Nani bhekisi kukhona abantu abazomhlupha manisaphethe mase kufanele niphume nithi simfake simsindise. I will still bring the future leaders. Mase ibona potential nakukhuluma nani makhosana nkethelele makhosazana kithi. Nina niyanqaba manifaka kuma leadership position. Iningi lenu liyanqaba manifaka kuma leadership position. Angikwazi ukuthi ngithatha lo. Ngoba inathi sifisa ukwenza lento yashosha emekudala. Ukuthi niphume lapha nina niyophatha enkampanini. Uzoyithatha phi i-experience yokuhola abantu uma unqaba ukuhola lapha kwanathi. Asiyi family structure lekho umuntu owubaba uthi awubaba usihlalo. No, we must dismantle that. Must fight that. Because kusasa uzonikeza position. Ungayiboni uwedwa ngoba wena wazi ukuthi mina nje I'm always a deputy of. You are a subservient of someone else. That is not what we are doing here. Sifuna abantu abazosilida. Uma usunikiwe iposition ukuthi sihole, ayisihola ngendlela phela. Khumbula ukuthi sizokhumbula. People will always remember. Iphundu lami lokugcina lesengihlala phansi. People will always remember. Abantu abangasiholanga ngendlela siyabazi. Abantu abasiholele ngendlela siyabazi. So umunike ithuba, ngisho kathiwa usiye kumholi. Uma kwanatheza bafuthi uyazi lo yakho. Ukhona umuntu obene brilliant idea. Angafuni ukutexta ngokuthi umuntu kabhisi. Yes, I have this idea. I may not know how to do it, but I have an idea. I may not have a proper plan of executing this idea, but I have an idea. Share your ideas. Isizwe lisihlala phansi. Angoba bekhethiwe baba lishumi nje. Bakhethela khona ukuhlala phansi bese bebuka ukuthi singenzani. Singayikhulisa kanjani i-DTPMB? Umuntu nomuntu wase-DTPMB noma branch nebranch asukuyona. Funa ibuza ukuthi le branch oba ngiyifike kanjani. Ngiyenza kanjani ukuthi ngihambe ingcono kakhulu kunalokho. Uhlabele ivese yodwa sewushidisi. Ngibona umathube ehlabelela ningayihlabelela. Lapha abantu laba ngathi bakhe nathesa. Lilobhe iculo lali i-anthem yenathesa. Lawa manje wenathesa lena sathathile nje lapho nalapho yabo. Asicubeke le.
Yazi former uyakhuluma ilokho ukuthatha amehlo nje ngwathi. Ake ngishayile ihlombe naze nabahle. Yazi nonke ngigeze ngehisu. Kodwa baba umfundisi ngoba ukhona uzomchaza ukuthi ihisuphu. Ake ngigijime ngilande ubaba engizomlanda. Ngagcina ehlekisa ngazi noma uzosiphinda yena sizi. Kodwa ngaphambi kokuthi ngimfake sombalela ngawu5. Sebeyalena bayalela. Sebethela mazono. Ngubane siyabonga bhuti wami ukuthi ususijoyinile inathesa. Ake nithi shine ngubane shine. Awuneveni ke lo bhuti uzosithwala sana. Imali. Awubheki imali yazenzela. Uyibambe ngalo. Yewe uyithakathele phezulu. Lekolo uyibambe ngalo. Uyithakathele phezulu. Uzungakaki nami yanikeje. Nwazela kumshado wakuthiwa kusazi ngani? Nwazela TikTok nwazela. Yobe ngayibophi mina bangophi yomshado.
If